Isigcawu sekhomishana sizwe malungana nezinsolo zokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho nokuxambukela kwenhloko ye-IDEC u-Advocate Johnson ophenyweni olwalenziwa ngoGeneral Khan ngenhloso yokuvimba ukuthi angashushiswa ezinsolweni zamacala okushaya nokusabisa ezenziwa uBrigadier Leonora Phehle osebenza ophikweni lwezobunhloli ngo-2018. uPhehle wenza izinsolo zokuthi uKhan wamgwaza ngepeni esifubeni ngesikhathi behilizisana. uColonel Cobus Rulofse osewathatha umhlalaphansi utshele ikhomishana ukuthi zazishawe indiva izikhalo ezazibhekiswe kuKhan. I've given so many briefings to police management regarding Khan crime intelligence and the things that they were getting up to. But nothing was done. In fact, we were just, firstly it was covertly, they tried to stop us covertly, but it later on just became overtly. Komishana izwe inkulumo eqoshiwe eyabaphakathi kukaBrigadier Phehle noGeneral Khan eyayimalana nesigameko sokushaya. Khan, if you're coming here to not shout Khan, that I'm a general. Don't address me as Khan. That's the last time you call me Khan. You see now. You call me general. No, don't shout at me. You call me general. You don't call me Khan. I'm not your friend. I'm your commander. Omunye owethula ubufakazi esigcawini uCaptain Mark McLean wophiko lwamaHawks ukhombe ngenjumbane uAdvocate Johnson ngokuvikela uGeneral Khan. Isigcawu sekhomishana sizwe ukuthi icala lobugebengu elalibhekene naye uKhan lavalwa ngemuva kokuba iNPA yaveza ukuthi angeke lishushise. Isigcawu sizoqhubeka ngomsombuluko.